Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngikusambiso ngwakandlozi ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Uma ukuthi usubuka esibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukela undunankulu waKwaZulu Natal uNomsadube Ncube ehambisana nemeya ethe kukhansela Mxolisi Gawunde batheleke bengalindele ezitolo nasemabhizinisini nasemagabheni bavala isitolo somuntu ukufika ngenxa yokwephula imithetho yokuheba obedayisa izinto esezidlulele isikhathi. Imithetho ephuliwe imbandakanya ukusebenzisa ugesi oyizinyokanyoka, ukudayisa izimpahla esezidlulele isikhathi neminye imithetho ethinta ezokuphepha nenhlanzeko. Lesi sitolo besingagunyaziwe ukuthi sisebenze ngokusemthethweni. Mbukile, bekuyizonakele lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho ku comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.